Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukulimale kanzima abantu ababili kwenzeka isiphihli sengozi ngesikhathi kutholana phezulu izimonto ezimbili maqede zashaya unqempoto. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni sezwide metikama lami ngosibonga konke wakantwandi Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kubikwa ukuthi kulimale kabi abantu ababili ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi namhlanje ekseni ku M7 eThekwini. Ibangela yengozi ayaziyo kodwa kuthiwa imonto ezimbili zitholane mahlandla maqede zashaya unqempoto zombili. Abezosizo lokuqala iALS paramedic baphuthume endaweni yesigameko bafica abantu bevaleleke ngaphakathi babakhipha babe sebebasiza nduba phuthumise emtholampilo. Kubikwa ukuthi imbangela yengozi namanje bengakaziwe kube khona nokuphazamiseka komgwaqo. Abashayeli bayacela ukuba basebenzise eminye imizila eseduze njengoba umgwaqo uvalekile. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu zofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela ka YouTube sengeyidede indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.